buka-ke angibona ukuthi ngimuhle kanjani. Nami ngike ngabhekana nesimo esifana nesakho, nami ngike ngahlala ephepheni nepeni nomqondo wami njenganawe uzohlala. Ukuthi ke mina lelele ukhuluma on a product eyaqala isikole na 15 years. Grade 1 mina ngimqale ngina 15 years. Kepha buka namhlanje ngine honors ne-degree. Ngiphethe ama-degrees awu-2. Currently I'm busy with my masters because of iphupho lami ukuthi ngibodokotela. Ngifisa ukuthi abanye abantu uma bebona mina wale ngihlele lesihlalweni bathi Dr. Sipho Sesindlovu, wena ke unenhlanhla uqala isikole isikhathi sisakuvumela. Manje ukulayini usentambeni nje emasontweni ambalwa usiyobhala nje i-exam, ama-exams akho azoba i-decider yakho. Lalela ngiyacela ukuthi ubhale kahle, ufise ukugqoka njenganami ube muhle kanje. Cabanga umuntu owaqala isikole na 15 years ehamba nge-wheelchair, but I have all what I want because I was motivated ukuthi ngelinye ilanga nami ngibe graduate, ngibe muhle kanje. Nawe uzobe graduate uzofana nami. Matric ubhale kahle, ngiyamthanda. It's me Sipho Sesindlovu, your graduates, the only graduates who is matter. Bye bye, nibhale kahle bafethu.